uJesu Kristu uyinkosi baba. Ekuseni ngiyanibingelela ekhaya kaNzibande nonke. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu nokusivusa ekuseni, ngumusa nothando nesihawu sakhe. Ngiyathanda nje baba ukudlulisa ukubonga kakhulu uNkulunkulu ngawe ukusifundisa nje ngomkhuleko. Ngimbonile uNkulunkulu ngiphumile izolo ku-21 days. Ngimbonile uNkulunkulu angenzela umusa wangithwala. Ngiyabonga kakhulu nomkhuleko wakho baba oyizwi likaNkulunkulu lapha kuSamuel. Bengihamba nje ngawo uNkulunkulu wangilekelela wangithwala. Ngike ngamangala uNkulunkulu ngendlela ebezembula ngayo nangezwi lakhe nangey'ntshumayelo zakho baba. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Asigcinele wena uNkulunkulu, asifihlele wena. Siyambonga kakhulu. Kuke kwathi ngosuku lwesi-19 ngiphumule nje bekusemini. Wakhuluma uNkulunkulu laphayana ngezwi ekuMahubo 27 last verse 14 athi lindela uJehova ngiqine, inhliziyo yakho ime isibindi, yebo lindela uJehova. Ngambona uNkulunkulu uthe noma isitha sithi siyafika khona lapho sizolihlwitha lelizwi, kwasho ukuthi kwakhona lapho embonweni ngasiphikisa isitha ngathi uNkulunkulu uthe. Siyambonga uNkulunkulu baba kakhulu ukuthi uthi asiyele thina masicela noma senzani. Ngilindele yena-ke kodwa futhi ngiyambona manje kukhona izinto noma isitha-ke besilwa-ke sitha besilwa, kodwa ngiqonda into enye ukuthi uthe asiqine isibindi. Siyabonga kakhulu. Jesu Kristu inkosi, uNkulunkulu angigcinele nina nomama nomndeni wonke. Jesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Baba Nzibande noma Mnzibande, ngiyathulisa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ophilayo. Ngithulisa ibandla ikhaya lizwi esentabeni likaJehova kuyabonelelwa. Ngithi nje ngithule ubufakazi, ngibonga uNkulunkulu into asenzele yona engaqali-ke. Kuningi ubufakazi but ngingakhona ukufakaza ngibonga uNkulunkulu. Namhlanje ngithi ngingene ngibonga ubukhulu bukaNkulunkulu. Izolo ekuseni uma siya enkonzweni, silungiselele enkonzweni nabantwana, kufona umngane womntwana umfana, umntana kasisi wami womfana. So nje wathola iy'mali ngey'ndlela zakhe, wathola iy'mali. So kwase kuba nontombazane omthintayo, bathi akamazi, bathi bayamqhasha bazomnikeza imali. Wathatheka ngokubizwa imali, wagijima waya lapho. Uma efika lapho, ufika ukhonjwe amadoda awu-3 ngey'bhamu, bamthatha bahamba naye baya endlini enye kweyindlu nje namakasho evale. Bamfasile-ke bamfaka emotweni, bamkhomba ngebhamu, bafika lapho bamvalela. Bathi bamshaya, bathi makayenze iphini yebhenki la efonini, abatransfere imali, wayenza. And then ngoNkulunkulu, ngomusa kaNkulunkulu, mayeqeda ukwenza lapho baphuma bahamba ngisho bebeyokhipha imali ebhenki. So kanti uzothi esahleli makathi uthi lento abamfase ngayo esandleni vele iqhaqheke nje, isiqhaqhekele bese yakhona naye ukuthi ayidonsa iqhaqhe, ajampe aphume ngewindi. Wabamshiya endlini leyo, ephuma ngewindi aye opposite acela uncedo, afona sifonele, samthola kanjalo, wasinda kanjalo. Ngibonga nje ubukhulu bukaNkulunkulu ukuthi akalimalanga. Namanje imoto-ke beyilimazile, imoto ingena, bakhiphile into phakathi, iradio bakhipha into eziningi, bathina umphefumulo usindile. Ngibonga nje amandla kaNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga Baba Nzibande, ngiyabonga kakhulu. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya lizwi, ngiyabingelela
entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Bingelela umama umpostoli nobaba umpostoli, ngiyaxolisa ngokudilitha, isuke yathi ukweqa kancane. Ukhulumayo umphathi wakaZondi. Siyambonga uNkulunkulu, ngiyabonga nje uNkulunkulu konke nje angifundisa kona nangobufakazi ngihleze ngibulalela lana, kungisizile kakhulu. Bengakunaki kodwa since ngiqalile ukumnaka ngabhala naphansi izono, uNkulunkulu uyangisiza, ngiyabona uyangisiza, ngiyeza ukuthi ngilula noma kukhona ongiphazamisayo kodwa uNkulunkulu uyangiqinisa. Ngisemsebenzini ngisho ngiyaqina njalo, uNkulunkulu njalo ungigcina ngiqinile. Ngifuna ukuletha nje ubufakazi obunye nje ebengamnakile. Lento yenzeke ngoJuni, bengigeza endlini ekuseni ngilungiselela ukuya emsebenzini. Uxolo, mangigeza, mangithi ngivusa amehlo ngibona indlu isigcwele intuthu yonke indawo. Mangithi ngibheka ngasestofini ngiyabona ukuthi ifoni yami iphezu kwesitofu. Kusho ukuthi ngibe nganakile, ngavula isitofu kube kumakhaza ngaso sikhathi. Kusho ukuthi ngisivule nganakile, ngase ngibeka ifoni phezu kwaso. Ngigxumeka ngizama ukuyibamba le foni le, isekushiye ngisho iphosha isishile kwaze kwasha nefoni, ngiyayizwa iyaqhuma. Ngiyithathe ifoni le ngiyibeke phezu kombhede, ngibalise nje ngenhliziyo ukuthi ngingabhajethi nokubhajethi, fanele ngaphansi ngithenge ifoni. Kodwa-ke ngaqhubeka ngageza, mangiqeda ukugeza isibanda ifoni, bese ngiyayihlephula-ke ifoni. Lo ngishilo ngithi uJesu Kristu uyinkosi, ngibambile ifoni, uJesu Kristu uyinkosi, ngiyivule, ivele ivuleke ifoni, kube lula nje ukuthi ivuleke. Hawu, isebenza ifoni. So kodwa isikrekhile-ke la ngemumva. Iskrini cha besinganalutho, nayo ifoni yakhombisa ukuthi ayinalutho. Ngayisebenzisa, ngase ngayihambisa kula bantu abakwazi ukuyifaka la i-back ingemumva layo. Bangifikisela, ngathenga enye iphosha, ifoni yaqhubeka iyasebenza. Ngambonga uNkulunkulu kakhulu kakhulu kakhulu, bengizospenda unnecessary nje. Ngabonga nje uNkulunkulu, ngambonga uNkulunkulu, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga kakhulu bazalwane, ngifunda okukhulu since ngingenile lana entabeni yebandla likaJehova. Kuyabonelelwa nasekhaya lezwe, ngisizakele kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi, amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba ekuseni ngezwi uLuka 2 uvesi 14. Baba, ngizophakamisa uNkulunkulu, ngiyambonga uNkulunkulu baba. Baba, ngomgqibelo ngangiqedela enganginakho okuthi ngikupheke. NgeSunday ngangivele nje kuwusuku ngisihlelele lona ukuthi ngizombonga uNkulunkulu. Ngimbonga anginalutho kodwa nje ngiyambonga, ngiyamuphakamisa. Kubuye lokho ukuthi hayibo phela kumele kudliwe kupheka. Ngizophekani? Angazi ngizophekani. Ngibe nemicabango ukuthi hayi ngizocela kumama umfundisikazi kulesithi nje angiphe impuphu. Ibuye intshumayelo kamama umpostoli. Ngithi mina ethi guqa phansi, musucela kumuntu, guqa phansi, cela uNkulunkulu. Eyinamathelisa njengoba isuke eyinamathelisa. Ngithi hawu Nkosi, ingihlulela ingiqeda. Ngithi hayi angisaceli. Izolo kuwukuthi ngithi hayi-ke sizolala singadlile, kulungile, ngiyavuma. Uthi ngey'khathi zantambama mangibuya la e-crash, athi ubaba uMzolo, iyiphi impuphu oyisebenzisayo? Ngithi mina impuphu? Ngithi hayibo, ngiyisho ubani okusizile, okholwayo noma ungakholwa? Athi yena umama okholwayo. Ngithi mina owalaphi? Ngoba manje lela ntshumayelo iyaringa kimi ukuthi musukhamba uziveza kubantu, siveze uNkulunkulu, khuleka uNkulunkulu, konke kucela uNkulunkulu. Athi yena hayi ngizokutshela uma sengifika lapho. Ngithi mama, aphinde angifonele futhi usefuna okunye. Ngithi mina uyisho phela khona ngizokwazi. Ubani? Ngidlinza ukuthi mhlawumbe ungakhona. Ngithi ngaze ngakudayisa uNkulunkulu uma ukuthi uyena naye uhambile wayofuna kwabangakhona. Ngithi ma Nkosi. Mefika baba, my God,
ya ngavele ngangazi baba ukuthi Nkosi uJesu kanti umngakanani baba, ngiyambonga uNkulunkulu, ayikho igrosa, akukho kungaphumanga baba, akukho, konke lokhu kade sikucela uNkulunkulu baba kwaphuma. Ngiyambonga uNkulunkulu baba, iy'mfundiso zenu ayiweli phansi, ziwela kovundile umhlabathi baba. Ngiyamcela uNkulunkulu nathi sithele iy'thelo kwabanye abantu balibona ivangeli. Ayi baba, niyalushumayela ekuyilona leqiniso. uJesu Kristu inkosi.